uyangijabulisa ujikeleza inqondo yami uyazi ngikuthandela ntoni na themba lami uyangijabulisa uvusa balele uyazi ngikuthandela ntoni na themba lami uyangijabulisa ujikeleza inqondo yami walengane zababili themba lami uyazi wena ngifuna ukukuthanda ngiwoda wode yethula bengunda daliwe yethula bengibeka mawala bethi yethula bengunda daliwe yethula bengibeka mawala bethi awuyijathi inhliziyo yami awuyinqobile imizwa yami ngithanda wena njengoba ngikhuluma nje awuyijathi inhliziyo yami awuyinqobile imizwa yami ngithanda wena njengoba ngikhuluma nje sana sabe ngithi nguwe themba lami sana sabe ngithi nguwe akekho umuntu sana sabe ngithi nguwe themba lami sana sabe ngithi nguwe akekho umuntu sana sabe ngithi nguwe themba lami sana sabe ngithi nguwe akekho umuntu Nginibingelele sizwe sonke sikaMthaniya enhlanga senzansi. Lona nibingelelayo uPhumlani usikhuliseni wakamthuni. Unsimbi yemonto ensizweni. Inkosi ebusabe iphika. Umfana wale emsinge emachumini. Nginibingelela nje bafowethu, nginibingelela emsebenzini wethu ka2020 okunyaka obenzima kakhulu kuthina sonke emaciko. Nakini bafowethu njengabathandi nabathengi bomculo wethu. Njoba sazi ukuthi kade singaphansi kwesimo seCovid okuyisona esiphazamise into eningi, kodwa ke sibhethe masibheka kwiso lesimo sabona ukuthi no akungeke kube kahle masigcina singanenzelile umsebenzi, asiwudedele umsebenzi okuwumsebenzi wethu wesithathu. Bafowethu angilutho mina ngaphandle kwenu, since ngafika la emculweni ngafikela kini nangemukela. Ngiyacela nje nakulokhu nakulonyaka niphinde niqhubeke lapho nanigcele khona. Siza ngealbum yethu yesithathu esihloko sithi i-Unconditional Love. So bafowethu ngiyacela nje niphinde lokho enihlale nikwenza kimi ngoba ningibona ngisekhona namhlanje emculweni, kube nina naningaphakamanga nathi hayi nangumfana siyambona ngaba ngikho namhlanje ngaba ngikhiphile le album. So bafowethu ngiyacela futhi ningadinwa nje, ningadinwa njalo nelula isandla. Avukela umbuso wami Yesu anotapela bafana wasamaphilapeni amavukela mbuso avukela umbuso wami Yesu anotapela bafana wasamaphilapeni uhlangana nilonke nilenzondayo nibe lifi ifuna ukunifuqa kade senhlangene seningabutshana Kushuthi ke njengoba ngisho bafowethu ngithi mangizokha phezulu nje ngikhe la
bafowethu engisebenze nabo kulo nyaka sisebenze noSigabiso engomeni embili. Khona nje ingoma ethi iPillow Fight okwengoma emnandi kakhulu. Kuphinde kube enye ingoma ethi Simanxeba nje ingoma esiyidlale naye. Mase kuthi ulead guitar ngigijima noMbhodobhodo umfoka Mdlalose le kwaNibela. Base kuba ubass guitar kuyaziwa ke umjimbo kaGcumisa. Keyboard ngisebenze noBhazuka okaXoba nomlabalaba umfoka Khumalo. Mase kuzoba uMashansi umfoka Mjiya wakho kwiNkosini. Ngicabanga ukuthi yiyo amadoda asisebenze nawo ngokumisela sizama ukuthi sinenzele lento lesinenzele yona sicabanga ukuthi mhlambe nizoyijabulela ngendlela ebesisebenza ngakhona. I'm in love with the guitar man, oh. I'm in love with the guitar man. I'm in love with the guitar man, oh. I'm in love with the guitar man. Vele kama dolorema, umangizwa leli bimbo. Bafowethu ngizoqala nje ngixolise kakhulu nje ngealbum obekufanele siyidedele ngomhla ka26 kuNovember ngokubheka nje ke isimo kugcina kusiphoqa mhlambe ialbum siyikhiphe ngawo umhla ka28 kuNovember kuyobe kuyiweekend. Nje bafowethu kuzo zonke indawo ialbum izotholakala since ingakatholakali mhlambe online okwamanje but izongena online lamaviki azayo yawolandela la izobe sitholakala. Ngizocela ukuthi mawudinga ialbum uxhumane nami straight enambeni yami ezovela khona la screenini. Asikakabi ke abantu abangakhona ukuthi abangasakwazi ukuphendula abantu. Saphendula abafethu wonke umuntu. Ngimusabe futhi wonke umuntu wonke umthando umculo kaMaskandi mina nginaqhawe anginani yabo nje ama-TLB awodwa. Ngibonge bafethu ngiyacela uxhasubeni kakhulu. Amantombazana yasklima, amajida shaya amaflethi. Amantombazana yasklima, amajida shaya amaflethi. Amantombazana yasklima, amajida shaya amaflethi.